Sho bhuti, angikwazi ubani nawe awungazi kodwa le message yakho ngicela uqaphele. Khona umuntu okutshele ngomhlangano, kuzoba nomhlangano ngathi umhlangano wamateksi or umcimbi. It's either wenzeka this weekend or next weekend or next week. But lo muntu okutshele ngalo mhlangano bekagcoke ihembe limhlophe nejini eblue. Uhamba nge 4x4, i-double cab, i-grey ngekhala yakhona i-grey. Akapheli 2 months usanda kuyithenga le 4x4. It's either uyithenge 2 months back, 2 or 3 months back. Uyokutshele ngalo mqimbi. Qaphela ngoba bakuquphile khona lapha. Bafuna ukukuthola ngokudla wena. Mebehluleka lapho kuzoba indaba yeyikhali. Ene lo muntu abamthengile lenkaba abayithengile umuntu osuka eLadysmith. Uyamazi loyo muntu, nike nahlangana kudala le uhamba ngeAvanza engathi i-metallic champagne color. Kule post bekuyi-prediction la khona ngabonisa indaba zikaDubula. Normally mengenza lama post, it's because I try to warn people. Ngoba njalo ngiyazi ukuthi ayafika lama post kubanikazi. Yabona? Kusuka ukuthi uyithatha serious or awuyithathi serious. But eyami indima ngizobe ngidlalile. Kule video ngayiposta last year, a month before yenzeka lento. I don't know whether it's a month before or weeks before. But lowe double cap egrey uyalazi iqiniso. Asazi ubani uzozihlanganisela wena. Lowe double cap egrey uyombize waya lapha. Bebathi bambamba ngokudla, iplan bekukuthi bazomthelela ushevu uDubula. Kodwa kuhambanga ngaleyo ndlela. Babona ukuthi because leyo shevu iyababhayizisa, babona ukuthi noma bamdubule. Kodwa bayatholakala labo bafana. Ngaboniswa ukuthi omunye futhi olaziyo iqiniso ile nyanga yalapha eJiphi. Ngoba bebeceda ukwenza lento labafana bagezwa ile yanyanga yaseJiphi. Ngaboniswa kanjalo. Asazi ubani leyo nyanga kodwa iqiniso lizovela. Iqiniso lizovela. Umoya kaDubula awulalanga. Anyeni phile kamnandi. Anyeni phile kamnandi. Liyalwa idlozi lalomfana. Kodwa ngiyazi ukuthi isibhamu sitholakele sona. Sesiyoyibona iyenzeka la ku social media. Until that day. Amen. I-original yalo yamlayezo ngiyiphinile lapha ku profile yami. Khona ngiyifake kuma pin. Inkabi yase Ladysmith.